Wafethu ake nitshele mina le ndoda ehlezi izenza umuntu ohlakaniphile kuma political views ala eSouth Africa ebizwa ngokuthiwa uRutendo. Ngokuzalwa le ndoda yaseZimbabwe. IZimbabwe kumanje bahlongoza ukuthi ngomhla ka 31 July bazoba ne march bafuna ukuholda ugovernment accountable waseZimbabwe. Lo mfowethu ekuthiwa uRutendo hlezi enembono nobuhlakani ngezwe lase-South Africa. Uthule uthini manje? Buphi lobuhlakani obungaka? Because the last time ngibuka enye yama interviews akhe lo mjidi ekuthiwa uRutendo wayekhuluma ukuthi eZimbabwe kunama great opportunities, kunama business opportunities, i-economy yaseZimbabwe iyakhula, kwasho kwacima kanjani. Njengamanje ke weRutendo, njengoba uhlezi ubiza opresident bethu ngamagama, ubiza abantu abaprominent bakulelizwe ngamagama athile athandwa uwena, ubeka imbono nama perception yakho ngama political ideologies ekumele asebenzele ama messes ale country, ukuthi wena uyona ne part and parcel yabantu bethu bakulelizwe, ukuthi uhlala la uzale izingane lawa unezingane zama South Africans. Lokho akusho ukuthi usuyi South African, uMzimbabwe wena, uyigwala elibaleke ekhaya kubo. Ufana nalama Nigerians achashazwa isidumbu lesekuthiwa uTinubu lapha, athule ngathi afile le eNigeria, kodwa mayifika la eSouth Africa akwazi ukugoloza, akwazi ukusitshela ukuthi anamalungelo. Nawe Rutendo ufana nabo, ngesikufihlele thina unawo ama wena. Ubhizi uzoba yinje khonkotha kamakhelwane ekhaya kini magqekezwa uyathula ucashe kamakhelwane. But lento yazi bethu sibagada abantu abanjengo Rutendo abazenza ngathi bayinto ehlakaniphile la, beqhamukela ngesilungu esiphezulu la, bezenza izinto ezifundile la. Nali izwe lakho liyangqonqa as we speak, liyasha. There's a possibility ukuthi labantu abavela online bekhuluma ngokuthi akuprotest bazoboshwa. Ngibonile omunye umjita futhi angazi noma amajita awuthuna noma omunye oyedwa yino prominent la ku TikTok organize march uboshiwe lapha eZimbabwe. Awukhulumi ngani Rutendo? Unomlomo manzi la kungamela ube nomlomo manzi khona. Abo wena kanye nabo bonke labo zenabo ngalendlela ozenabo ngayo la, mele understand ukuthi akulona izwe leli niqubile la, akumele kube yini enemlomo emide la nisitshela ukuthi ezweni lethu kumele kuphilwe kanjani. Nali umnangangwa indoda ena 83 years inibambe ngama balls ngale ezweni lenu, nibalekile nibhacela emva lapho nizozenza clever, nihamba ama podcast la nizokhuluma izilungu ephezulu nicabanga ukuthi asinizwe. Ayikho into esidinga ukutolikelwa yona, sizwa yonke into eniyikhulumayo weRutendo. Sikhulumela umsangano la, phuma niphele endabeni zaseSouth Africa, focusane emazweni enu, nilungise izizwe zenu, nilungise amadolobha enu, sikwazi nathi ukuthi sisuke la sivakashe emazweni enu. Hawu, njengoba nibona amaPutukezi lapha eMozambique koshayishaye esagcine yonke into isase on point, bekwazi sikwazi ukusuka la sivakashe sekhona, noma sebesidakelwa abantu bangale benza ngazathi sizele ukuzobhaca njengani ngale. Thina masisuka la eSouth Africa siyovakasha noma ngakuliphi izwe, sisuke singayele ukuyobhaca noma ukuhlala khona, sizenza ama citizen akhona singekhona. Sisuke siyiswe into ethile futhi size ngokomthetho. Abase South Africa bathole emazweni amanye illegally, abantu abasuke bezoganga lapha, abantu abasuke be-connected nokuganga. Akusiba ama South Africans ukuthi asuke esuswa izimo zala eSouth Africa, cha. So nani ake nilungisa amakhayeni madoda, ngenilungisa izizwe zenu Rutendo kanye nabanye obhululu abafana nawe abahlakaniphela indaba zakamakhelwane kodwa ezasemakubo. Umlomo awubonakali ndawo nobuhlakani bakho. Ngithi nifunde kakhulu Rutendo, ake nifunde lo mnaka ngwaka amadodana o83 years anixakile lapha. Niyeke thina la, even if to President Ramaphosa unama shortcomings akhe, lokho okubhekane nathi la eSouth Africa, upresident wethu lo akusiwo president ukuthi nina amaZimbabweans nigijima nizophuma la online nizomdelela nimkhulumisi nomi kanjani. Ubaba wethu la eSouth Africa, hayi wena owena unixakile lapha. Akafuni nokunirepatriate, akafuna nokuthi uyantshela ukuthi akanawo nanama plans enu njengoba nibuye.
akekho nezinto angathi ufisa ukuni-implicatela zona. But lani busy nizoloku nibanga umsindo. Iy'ngane ziyaphumela obala la zi-active Rutendo. Zifuna abantu abanjengawe kanye nobhululi bakho la benibhace nabo la. Nizenza izinto ezihlakaniphile la. Hlezi ngisho mina ukufunda academically nokuthi unemali leyo nto ayisho ukuthi uhlakaniphile. Akusho ukuthi uhlakaniphile. Nabantu abaningi ngabo abahluphekayo mfethu abahlakaniphe ukudlula. Ukuthi nina nifika la nizokhuluma izilungu Rutendo. Ndoda engena kuhluleka ukuface indoda ena 83 years ezweni lakho bese uzoba nomlomo kamakhelwane. Aphinde uvele kulama podcast la eSouth Africa. And nani bafowethu oPenwell nobani laba bamkhonzile lo Rutendo abampraise abamenza ngazathi umuntu ohlakaniphe ngaleyo ndlela. Cela nisiyeke ngalamakwera ahluleka kumela amazwi abo bafethu bese bezoba ngumsindo la ekhaya bezenza izinto ezihlakaniphile la ekhaya. Wathula uyena lo Rutendo wathula wangathi ubulewe kuphuma le documentary yeGold Rush Mafia. Angikaze ngimuzwe ekhuluma ngayo. Sayibuka ke thina sayibuka yonke lama episode awu4 ayiphumile lawaya. Awu4 noma u5 sawabuka wonke. Yabo singakutshela yonke into kusuka nokuhlala ukuthi iGold Rush Mafia kwenzakalani kuyona. Bona uRutendo lapho ungathola ukuthi baya benefita from lapho. So nje Rutendo kanye nayo yonke igenge le oshomana nayo nizohlakaniphela la eSouth Africa anisiyeke. Naki indaba zasemakini niphume nje emzini yabantu. Shout out to Umjita Lova Fejo. This guy uhlezi khuluma amaqiniso. He's all about South Africa. Uyayithanda iSouth Africa, uyayiprotecta iSouth Africa at all cost. Rutendo iphici leli phici. Rutendo is benefiting. He's playing for both parties, which is ANC and ZANU-PF, because he wants to encourage South Africans ukuthi they must continue to vote for ANC. Abanayo any choice. So umucabanga wena at this stage ukhona umuntu ophile kahle engcondweni onga encourage omunye umuntu ukuthi avotele ANC, the same party esifaka enyakanyakeni, the same party esifaka ekuhluphekeni, a party that is worse than the apartheid government, a party esidelelisa ngabantu bokufika abanganamaphepha. Because now sekule situation lesikuyo nyalo because of ANC, because wonke umuntu nofikayo ocabanga ukuthi unoluvo about how we react on illegal immigrants, about how our government conduct their businesses while bayafeyila emavini abo Rutendo. Umbuzo umile lo Mjita ubutile ukuthi where's Rutendo now that Zimbabweans need him? Zimbabwe needs your voice, Rutendo. Come out from the hiding.